Ungani? Uyena umjito ohlezi uthi usinayi lo? Yeah boy. Uyena weta wami ke lo. Ho, lo mjito uqone impahla zami. Wona sekangaka ukhuza ngempahla zami. Wanda dunu wamakhwapha le mpahla izonisa amakhwapha lezi. Into ongazoyikhuluma phambi kwabangani bakho leyo. Ngisawashila impahla la ngibona ukuthi ngithathe iskipa sakho ngiqoke. Ngoba impahla zami beseyimanzi ngizothi mangabe izoma ke mfethu bese ngisibuyisela iskipa sakho. Bafethu lo mjito lona la endlini usebenzisa into zami ngavumanga mina bafethu. Uyayithathela namanje uthatha iskipa zami ngivumelananga. Awumen, uthini uma kwindaba yokudla? Kwakulenyanga. Awukhuzula umngani wakho lo. Hayi madoda. Khuza umngani wakho. Manje nikhulume singekho. Webongani. Webongani. Ha, angithona bongani usinayo lo mjito. Bongani. Hey wena mpatha. Hey wena. Wena uhlezi uthi njalo uma wakho akanamali mangifika esikoleni ngifica ufulathela ucingo nabangani bakho nidlo phaya. Kodwa mina kufanele ngondle. Uya. Usho kanje? Hawu. Thinte mina. Madoda, angithi ngiyabona ukuthi angiqamba manga. Udla inkukhu lo. Uma wakho ngikuthenga ukudla. Hey manje, kufanele sambeni sishawa isikhathi. Oh mama, bamenani wena? Awusali mfana. Ngifuna impahla zami ngisokole la. Ngihlala ukhululeke. Lendlu ngoba uyibona nje. Ulihlala umunye umfokazi lapha uthe ukhula kunawo. Cabanga ukuthi uzolokhu umbona lapha lokho ezama ukuqoqa impahla zakhe. Bonke lokhu kulapha okwakhe ngaphandle lokwemvubu lesiya nombhede. Ukhululeke la. Ukhululeke. Yizo zonke lezi ngulo ngifuna ulale ngazo lezi. Amacekeceke uyayibona. Hayi lento edilala ngawo lapha ngathi kuyophuma inyoko egawuni. Ome. Unyoko ube ngishayile ucingo lapha ekuseni. Sagcina sesonqonqelele. Ethe ngathi ufuna ukuphuma ngale ndlini. Ngabe yini ekhipha? Izinto ezincane ukuthi nje sengifuna ukuthula into engingakwazi ukuzenza lapha ngenxa yokuthi khona endlala uzwakala ukukhulu angithanda abantu behlukumezeka abehlale phansi ukungandisa Bengicanga ukuthi mina iphathi yami singasayishayeli le emqashweni wami. Sale sesishayela la endlini. Ngoba master ngami niyamazi niyagosta. Hayi ke la endlini. Hawu ndodo yangicabangela mina. Lo master ndobe sesalethethisa mina lapha. Angcono ngalikhwebe nawe mfethu uze ukuthi labathini. Kahle amadoda. Ngithi mina iphathi ayikhali la. Weshasha. Ngeke. Emadoda. Mina ngivumelana ukuthi iphathi sishayela singalokho siyalebula. Yabo ngoba nina masendakeyo ivele nenze ngendlela yini. Manje mina ngivumelana ukuthi iphathi vesishayela gcwala ingane nje ube one. Yamadoda mina ngiyazisa inkulumo zenu nisho kodwa mina ngishoyo akunaphathi ezoshawana. Ngiqedile ukukhuluma nani akunaphathi ezoshawana. Yebo ungazobheda wena. Phela ukhokho wedwa la. Sibabili nami ngiyakhokha la. Yabona nje iphathi izoba la. Okay ke madoda ngikhiphani ke mina kule phathi yenu. Angihlangana le phathi yenu. Mina ngifanele ukufunda madoda. Ngikhiphani kule phathi yenu. Ngixolisa baba. Umqashweni wakho angiqondile ukuthi ngize nezinkinga nokuzohlupha. Ukuzulazula emqashweni yaphuma ngiyangena. Angithandi lokho. Yinye vo into engizise la ukuthi ngizofuna ukushintsha ikusasa lami ngesikole. Umfowethu ngihlala naye endlini. Angiphethe kahle. Manje anginawo nami amandla ukuthi ngafuna ukumbeka isandla. Into ayenzayo vele afike nabangani bakhe
bukise ngami bahleke manje sengize ngiyadropa nasesikoleni ngamaka bakuhlezi ngicabangana nalento ngisaba ikhomfort izolo ngitshela ukuthi angikhulumele nawe unomvuva lapha endlini unokuzala hlanhla leyo bengibonile ukuthi khona umuntu obekade aphuma la endlini bengicabanga ukuthi maningi amathuba ukuthi nami ngivela khona angisafuni ukuhlala naye mfana umama uyamazi bengifunda naye manje kungiphatha kabi ukubona ukhala kanje ukhalisa umfana ongangawe lento ngizisa ukuhlungu kodwa mfana qina mfana indoda ayikhala yazi mfana wami ngicabanga usemncane awubuhlale nje ukuthi police ikhanda kancane wehlisa stress into engiyibonayo ngibona ukuthi kule nyanga awubuhlale nje ungakhokhi hayi umqondi ngazi noma inkulumo kababa ngiyizwa yini hlala ingakhokhi inyanga iziphele noma lo mfana wamaHlovu awungezwa ngathi unegodogodo emadlebeni ngithi uzohlala mahala la ngifuna ukuqaqala bokusa laba abayijethi basile la ngifuna ukubakhipha ukusa bebone ukuthi lento abayijethi bayiyo abasiyo ukhululeke nje mfana uhlale la angisho ke kodwa ukuthi ungijwayele hawu bakusithole ngiyabonga ukusithole ngiyabonga Ngiyabonga ukusithole ngiyabonga ngizomfonela la umama ngitshele ukuthi ngaze ngajabula yino ufunani ukuzisela wena nginani ukuthi mina hayi yothi lapha nakhona inkinga uhlangabezana nayo bese ungithinta-ke mfana ngikhona ngilapha eduze kwakho uyiyekele izinto lezi ukuthi ngithengela mina into yini ungathengela wena ngisuka ngiyabonga baba hana siyosala-ke mfana ngaze kuye ngokumele ngisakhumbula ungamangali makulokhu kufika lo munye lapha elokhu ezele ephuma kulobe lokhu esaqedela ukuqoqaqoqa lezi mpahla zakhe kulungile-ke ubani iphathi izoba la futhi la siyiphethe thina ngeke nje izenzeke ngendlela yakho la iphathi izoba la futhi nje emadoda kukhokhiwe nje la ngoba ngathi khona amadoda angakhokhanga sifuna ukuthenga manje bafethu yazi imali kwamanje anginayo sazozama ukuthinta ioledi ngibona sihlanganisa kanjani bafethu sicela ngiyazimzuzana emncane machid akekho no cash ngimtransferele Ngomqondo ningizela ngawo ngujwayele. Wena letha la lekhadi lakho. Wena fonela mama wakho manje naye ke time. Fona manje khulume naye.
Wena uyekela ukuhleka wena. Njengokuthi wena ufuna ukukhuluma noma wakho na-iPhone, fonele. Kodwa bafethu bengasiboni isidingo. Bese singasekho. Singadlala amaqola la. Wendoda, lo fona naphethini le. Fona manje ulindeni. Madoda, mina nginasikhathi salento njengamanje. Onemali uzongilandela. Bongani? Singalikhohle ikhadi. Yazini madoda. Cishe sakhona into ebaluleke nakho konke. Le ndoda emnyama lokhu ithule. Sithini sakhe isitori ndoda? Yabona ngazongidabela wena ngisindoda emnyama mina futhi ngoJovijo mina. Abukhale ukuthi ziyakhala. Yeke ngikusela amanye amagenge ngendaba yoblagization one way. Siyabonga. Kazi intshotshwe iphi leyo mali? Wena ke vele siyakwazi isahe elidala. Sambeni sothenga ubhe. Ya malume. Vele mina ngiyisaha. Angisiyo malume wakho, ngisunga uthuli lo bhe. Wena ufone wena. Sambeni sothenga lo bhe. Okay. Sawubona gogo. Uchiyane gogo. Bengisacela ungithumelela gogo imali engango 500 gogo. Kuzobe kune-assembly. Kushuthi mangayanga gogo kuzokwenza ukuthi ngingaphasi esikoleni. Bengikucela ukuthi ungithumelele noma espa. Yebo gogo. Ekusele amajita. Madoda yahlangana madoda. Ayikhale mayikhale. Mhleli unethezekile ngiyabona kumnandi. Wena master ngiyakutshela ukuthi ngiphume kanjani la emqashweni. Fisha? Bengazi ukuthi ngiqabele noma stand. Ngisanda ngene nje la nayazi nami. Okuningi ngibangisakubuza ngijabulele nje ukuthi mina sengimuvele kuleli. Sekuzoba nokuthula ke. Ufuna ukuthula? Mshana. Yazini. Wena mawubuka la emqashweni nje. Ukhona ukuthula. Ukhuluma ngani malume? Ngikhuluma ngomlomo. Wena kwakho uvula la. Uvulela. Bese uvala la. Ngoba kuzama. Kodwa hayi. Ngiyadlala. Ngokuthi ngenza into engiyizela. Sathi into zami. Phume kanje. Yokusele Jonas. Ngakuthemba. Kahle kahle khona uthembekile. Okay. Stage 1. Ufuna ukubona ukuthi uthembakele ngempela yini? Yawazi ngishilo.
Zodula wena. Kodwa manje kukhona indlela obungenza ngayo ukuthi uzufaka ibhamu phakathi. Ikhona indlela obungalungisa ngayo lento kube lula nje. Hayi nje ufake ibhamu futhi lo msebenzi onginika wona unzima kakhulu. Kanti lesibhamu sakho. Hayi no. Awume ngenza ibe lula le. Awusikade nje kusukela manje. Sikade. Izona. Izindlu zona ikhona wemama. Ukuthi ke angazi noma ngakhona ukuhlala lapha untombazana ngoba kubuke sengathi kugcwele abafana bonke. Awubeka sane mama ngizobuya bo. Hayi bomfana hey potential. Hawu hey ngiyaxolisa mfana. Kwenzakala la indaba ngisho ngathi khona oqhumayo la nesibhamu. Ha? Isibhamu. Hey. Nesibhamu la. Futhi lapho somathekisi badubula. Hayi ungenzeka. Hayi lokho mfana.